Yini ejwayele ukubanga izifo zamehlo? Okay, okudala izifo zamehlo esikhathini esiningi kungaba ukuthi ke ebantwaneni, because abantwana abaningi nabo baba nazo izifo zamehlo. Number 1 kungaba ukuthi umama ubekade nama infections. Oh yes. Akangawa treat ama infections akhe ekhuleni. Okay. And then lokho kusikhandela inkinga emntwaneni umesezelwe azalwe namehlo akhihlizayo and then bese kuthi emakhaya kuthiwa ke hayi mgeze ngobisi uzoba right, nalokho futhi ku wrong. Uyabona sisathela ngobisi. Yep, sisathela thina senziwa zonke into ay wrong la eSouth Africa. Bese kuba iallergy kwabanye abantwana. Okay. Sihlala endaweni lapho ngathi umoya wakhona unezinto eziningi. Abantu babe allergic to something. Amehla abebovu bese sithi thina siyabantu abamnyama sithi ke usiko. Singeze umntwana ukuzomtreat ukuthi ke kufanele atreathelwe amehlo lona. So ke manje lokho kusenzela inkinga ibe worse emehlweni omuntu. Bese futhi kuba ke izifo ke ezifana noshukela no BP. Lokho ke nazo ziyawanqinda amehlo omuntu. Mhlambe umuntu usengayibuza ukuthi sesizwe abanye kuthiwa ba short sighted, mhlambe kusho ukuthi mfishane, kusho ukuthini no zihlukana kanjani lezi noma ungasihlukanisela nje? Okay, abantu esijwayele ukubabona kakhulu be short sighted ne abantu ababona eduzane. Okay. Kuyaye kube abantwana abancane most of the time. Futhi kube namantwana laba bama albino manje nibabone kahle most of the time akakwazi ukubheka ibona. Kufanele ngazathi into engayisondeza eduzane yena. So lokho kungaba i-development yomuntu, kungaba something went wrong in birth or something. So lokho ke uthi mesefikile sekuhlolwa yilapha azotshelwa khona ukuthi ke wena kuze kube kanjeni ihlo lakho lifike lakhandeka kanjena lingakho u short sighted. Bese kuthi ke laba bona ekudeni sijwayele ukubona kubantu abadala. Absolutely, ithi laba inkunzi. Yebo. Bona kude. Manje abanye baba nani no presbyopia, uyayimbona umuntu omdala umefunda azathatha ibhuku aliqalise because of age. Awuba ke You older now, amehlo akho aseyahluleka ukuvula vala ngendlela ekufanele enze ngayo njengoba usemncane. So manje asedinga uncedo. Manje kufanele as soon as ushaya u40 noma ngabe awukakakuboni ukuthi ngibhekela kude, kodwa kufanele uze sizokuhlola ukuthi ke uthi sibone ukuthi ke asibona kanjani manje.